Suka madoda ngizwa nyakaza iSouth Africa yonkana ngisabathe nyathula nyaziba ngizwa ngathi nyakaza iAfrica yonke ngathi nyathula nyayiziba le ndaba kwavele kwanyakaza umhlaba wonke jikelele waphakama umbuzo bayibuza abaningi bathi bani lona igama ngingu Mr Friday ilelo hlelo izi elamaqi angithathi ithuba ngibingelele kulina nonke weinsizwa wentokazi ngokhulu ukujabula nokhulu ukuzithoba sanibonani Seliphindela duma lelo Zulu izulu elithema liduma kwanyakaza leduma kwanyakaza izulu elithema liduma kwaZulu Natal kwanyakaza eSouth Africa kwanyakaza eAfrica kwase kuvele kunyakaza umhlaba wonke jikelele izulu lodumo lidume kakhulu laduma lathatha uNobuhle music intokazi lena eyenza umculo ngendlela esimangaliso intokazi lena enephimbo elifana nomzwilili okwangempela njengamanje ngikuphathele ingxoxo ephakathi kukaNobuhle music nomsakazi woUkhozi Fm ngikuphathele ingxoxo ephakathi kukaZidladla kanye noNobuhle music basitshela nge-Sigle entsha sha yalentokazi uNobuhle music esihloko sayo sithi Ukhona uyayazi lentokazi ukuthi ke idabuka kuphi uyayazi lentokazi ukuthi yafakwa yini emculweni konke lokhu uzokuthola kule ngxoxo ephakathi kukaNobuhle music noZidladla umsakazi woUkhozi Fm angithathe intambo ngiziphose noma ngiziphonse kuZil madladla Hey, omunye sister lana omuhle hle onevoice emntoti emnandi kakhulu eyenza ipiano ngala ngelinye ilanga umthole enza umculo womphefumulo nje ukuphakamisa abantu njengale ngoma eMalowe ongesikhathi umficisha nje some afro soul nyana izitayile esinjalo ngiyuzile Madladla ngokukhulu kuyithoba sokwamukela Nobuhle mina ingoma yakhe engikwazi ngayo nje ethi xola awushaya kumbuli kwenzenjani solo umangonile phela talixola angisakhumbuli kwenzenjani solo umangonile phela talixola ngiyachazela nje yo bengilangazelele interview lena nje bengiready ngizilalela yo ngoba lo msebenzi wenu enwenzayo yabona ukucula nama vocals nanani ilona lo unestyle sakhe yabona nje mlaleli mingase kuchazele uNobuhle the way engakhona intombi yasenkandla madoda esazozethula njena ngendlela yakhe ukuthi kuphi ekhaya kodwa nje istyle sakhe ulukile unamagoda amathathu ekhanda yabona nje wena sa straight back esibophiwe amagoda utrainer esinobucwebe futhi lapho umhlobiso nje one way uyabona ukuthi ngempela uba muhle uyanezezela kukona phezukwakho kuhambisana nezwi lakhe ke nestyle asithandayo sokuba ukuthi so nje siyakwamukela siyazikhanya ngawe ngiyazi ukuthi uvela lapha enkandla awuzethule kumlaleli igama lesibongo nalokuthi nendlela yomculo uyiqalephi kwaze kwayintokozo ukuba lapha ekhaya ngiyanibingelela nonke enilalela umsakazo Ukhozi Fm elihamba phambili ngikhule ngaso lesi stage ngesikhathi mase ngiyilange ngibona ukuthi amaphupha ayafezeka yes kodwa egcina kwenzeka yebo Nkosi ngiyanibingelela nonke igama lami nguNobuhle isibongo wakho uzwayo ngivela enkandla esigodini sasemfongosi kwathi uyinkomo zinyo polish chaze la ngikhule khona ngafunda khona ngikhuliswa intombi endala uGogo umculo wami uqala ngoba uGogo ngikhulisayo isangoma ekhaya makuyimpela sonto kufika izangoma egcikeni sizogida shaya ingoma kukhala igubhu bese kuyaculwa kuthiwa kumele kuphila ithonga kuthandazwe khona futhi khona lapha ngikhula phakathi kwesandla somuntu obeyiphila lento ngaphakathi ethi kumele njalo sihlale sivuselele lento engaphakathi ukuze siphilise nayo bese iyakwazi ukuphilisa abantu into kamoya uyazibhalela ingoma zakho Nobuhle uyazi ngendlela obhala ngayo namazwi yabo usuxoxa istory lesisagogo nendlela okhule ngayo engathi khona la kuhlangana khona yebo kuyaba nesikhathi ezinye ziyathunyelwa ezinye ziyimlayezo ezinye zifana nomuntu osuke prophet ozodlulisa umlayezo ukuphila ezinye ke ngiyazibhala ngoba ngasuke ngifunde UKZN Howard ngenza music in honors degree
ku music nezinto ze drama and performance. Oh yes. So bese kuhlangana ndawonye ke bese lokho komoya bese kuhlangana nokwazi ukuthi ukufundele bese kuba into eyodwa bese silokhu sambili ingakho ngizwa kwipiano uphinde ungizwe kwiafro soul ngiphi uphinde ungizwe kwenye indawo ngoba ngilokhu ngihleli kulo ndawo ukuthi ungenza okuningi akumele ume endaweni eyodwa akumele ume endaweni eyodwa wena uzohlale ukhula nobuhle uyabona nje bengibheka ilist yengoma zakho nama collaboration bakhona lana Kabza the Small ukhona uDJ Meloni uyabona nje ukuthi into yomhlaba wonke leyo international Nobuhle akudlaliwe lana mengikhuluma ngengoma ethi never futhi nakhona uma ungase umkhumbuzo umlaleli ngenever ngazi lapho khona uyayazi ngiyachazi kahle lezi ngome simnandi zingikhumbuze nefa uyishayizule we driver zingikhumbuze nefa uyishayizule we driver zingikhumbuze nefa besibuya singena kuyona impela amen ngiyachazela nje nobuhle kumnandi kuba nawe njengamanje inkundleni zokuxhumana abantu bebesalalele bezongena bekubheke bakubone abanye akade bekwazi kodwa bengakwazi ukulandela bakuthola kuphi nendawo yebo mangabe ungena nje ku Facebook uzongithola uthi Nobuhle Music ungashiya space Nobuhle Music ukuhlangene ungene ku Instagram uthi Nobuhle Music kunjengoba kunjalo ungene ku TikTok Nobuhle Music ku Twitter Nobuhle Music kuyo yonke indawo Nobuhle Music nje mawushaya nje uzofika ungithola uzongibona muhle uNobuhle Music siyabonga mtaka ma lezi ngome simnandi zingikhumbuze nefanele sanibona nonke balele emakhaya igama lami nguNobuhle intokazi yaphansi le enkandla sihleli noZeal Dladla faka umoya imali sifuna imali asilali nje silapha nje sifuna imali ngiyachazela nje asilali sifuna imali sithi #tuma nawe kulo uhlelo ufaka umoya usahle nami uZeal Dladla ngikhuluma nayo intokazi enhle ecula kamnandi uNobuhle enesizotha enobuntu yabona nje nango konke okudingakalayo emculweni okuzowasha inhliziyo yakho uma uyilalela ingoma ibe nomyalezo uma uyilalela kunyakazise futhi kuningi nje esikuzwayo khona lana kumculo wakho uqhubeke njalo uyasho ukuthi khona istory emva kwale ngoma lena ukuthi kwenzeka kanjani ngicabanga ukuthi kwakuphambi kokuba qale iCovid leminyaka lebinzima kuthena sonke ngangisanda kufika eGoli ngiqeda ukuthatha izikhwama zami ngiyolandela iphupho njengomntwana ongazi lutho sabona ibani ikhanya ngisadunyelwa ngingazokuthi kwenzakalani ngithe mangifika eCompanini engisebenza phansi kwayo iRed Box Entertainment njengamanje kwangena umlayezo kumphathi wami wathi wayi nangu DJ Meloni efuna ingoma nawe ungathuka ngathi hayibo uThixo uyangilinga yini ngiyamthanda lo muntu wahlukanisa unyaka ngisawusana sithi koze kuse manje usefuna mina ukuthi ngisebenze naye awunangempela ngakhwela ngadilika uma ngifikela lento ithi kumina njengoba ngilapha nje ngizofuna imali noma ungalele sifuna yona imali kodwa kukhulu kungaphezulu kokuthi ngithi mhlambe ngiqoquzelela imali njengokuthi iyona into ebaleke kakhulu kodwa ngisho ukuthi wonke lamaphupho lawa ayekuthenini sifuna ukusebenzela umndeni yethu nami ngihamba ngize ngifike la ngikhona ngoba ngifuna ukuthi mangibheke emuva bese ngithi awukwaze kwanoshintsho kwaze kwakuhle so le ngoma le iseduze kakhulu ngoba ingoma yezokuqala la ngabona khona abantu abakhulu kangaka abafuna ukusebenza nami emva kwalapho uThixo selokhu ehambe nami kuze kube lapho umusa Nobuhle awusixoxela ukuthi kwenzakalani manje ngoba siyazi ukuthi eqaleni kwakunjani kwangena kanjani manje kuthiwa ke ispace okusona abantu bebekhuluma ngespace ispace okufika kuphi ngokomqondo ngokusebenza nje ngokombono wakho ka2024 nangale sengisebenza kakhulu nabantu no DJ no producer lesi sikhathi engikusona sithi Nobuhle sicela kabuyele emuva akayozifuna futhi azithola hlale phansi akayithole futhi lento yakhe ngenye indlela uma ulalele ekhaya ngisanda kukhipha ingoma yamentsha isihloko sayo sithi Ukhona uma nje usekhaya ungakwazi ukuthi uyithole inkundleni zonke la kuthengwa khona umculo uNobuhle Ukhona le ngoma le isanda kuphuma ngoFebruary ikhuluma kakhulu ngespace engikusona wena nje ukuthi uyithenge khona uzoyizwa kahle ukuthi lalela ngibona abantu nje social media bephakamisa izandla kodwa ithi indli yomuntu omnyama iyabhubha lapho ukhona ubosabela ngikhuluma ngezinto ezangenzalayo lapho esikhona umnotho wethu uyashintsha impilo esiphila
iyashintsha kumele silokhu silungisa lapha nalapha bese ngithi ke ngibuyile eThekwini ngizobe ngenza kakhulu imicimbi ngifuna ngizobe nginabaculi abaqavile abavela le Kapa lodumo uVini Mekhi bese ngibala khona uDJ MS Williams uAce Ntshangela uThe Grand Duke sobe sinayidedelana kobe kukhala isiginci kukhala ipiano kukhala idrama sobe sicula live uma kungukuthi umuntu othokozela umculo ofisa ukuthi ubungaze kahle istar yakho kunye nathi siyacela amathikithi ayatholakala imininingwane yakho uzoyithola khona mawungena ku social media ko web tickets uzofica uthola imininingwane ukuthi uzothola 200 rand kodwa nje bese uyahamba uyongibona ngihleli phansi ngizobe ngicula kuzobe kumnandi kudelile siyacela nithenga amathikithi siyacela nifike ngobuningi benu mhla ka30 ziyobe isuka ntambama oNomo Hotel ngiyabonga mlaleli hayibo le oNomo kade sikuyona nansi suKhozi FM nje phakathi neviki sikhona senza strategic planning yomsakazo uKhozi FM shuthi mhla ka30 ziyaqala siyabuya rooftop kuhleni futhi lapho ke so lalela kobe kunje ngiyachazela nje niqhubeke nomsebenzi omuhle nobuhle einkundleni zokuxhumana futhi ama bookings kahle kahle abantu mebese umuntu ngicela ukuthi uzongiculele ngine festival omunye athi hayibo ngiyashada yabona nje ngoba umculo wakho unaloko ukuphola nokuphilisa phakathi yebo mawungidinga mlaleli ngidinge mlaleli imininingane yami i-email ongangithola kuyo ithi info@redboxafrica info@redboxafrica inamba 0614051867 uzobukhuluma ne-Redbox management bazobe sekuyalela uma ungakwazi ukungithola ngibheke nje enkundleni uzoyifica ikhona lapho ibekiwe imininingwane mawungakhuhluleka futhi ungithinte impela private ungene inbox ngiyokuphendula nalapho futhi siqhubeke nodaba shone phambili enkundleni zokuxhumana @Nobuhle Nobuhle music yonke indawo @Nobuhle music yonke indawo eseshilo nkosi yami dadewethu sifisela ngokuhle nangonyaka 2024 usazoya ebantwini uthi ufuna ukuya ebantwini kulonyaka